Iningi yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi uShembe ongumoya ongcwele nobuNazaretha. Incwadi kaJohane 14 verse 15 to 17. Uma ningithanda nogcina imiyalo yami, ngocela kuBaba ukuba aninike omunye umduduzo oyohlala nani njalo, ongumoya weqiniso. Abomhlaba bengememukele ngoba abamboni kabamazi, kodwa nina niyamazi ngoba uhlala nani njalo, ukunina. Amen. Kuhlale kunempikiswana ngesimo nokusebenza komoya ongcwele. Nokho kule ntshumayelo asizukungena kulezi zimpikiswana, kodwa sizobheka ukuthi thina amaNazaretha uShembe wasifundisani ngomoya ongcwele. Kuhlabelelo 58 umprofeti uthi, lowo moya ongcwele owasethembisa wona ngoJesu Kristu inkosi, wathi angeke wasishiya sisodwa uyosithumela umoya ongcwele. Umoya wakho mawuze Nkosi ubaphilisa abantu bakho. Amen. Lesi sihlabelelo sihlatshelelwa uma kuthandazelwa abantu. uShembe kulesi sihlabelelo ukubeke ngokusobala ukuthi amaNazaretha aphiliswa umoya ongcwele, uNkulunkulu owasethembisa wona ngoYahusha. Mhla uYahusha ethi, ngocela kuBaba ukuba aninike umduduzo ongumoya ongcwele oyohlala nani njalo, ungumoya weqiniso. Amen. Uthe uShembe lo moya ongcwele uYahusha owayesethembisa wona ukuthi uyohlala nathi njalo, awube phakathi kwabagulayo ubaphilise. Lena imfundiso nkolo noma itheology yobuNazaretha eqondile, exhumanisa ubuNazaretha bukaShembe nomoya ongcwele owabikezelwa nguYahusha. Kuhlabelelo 139 uShembe uthi, ufikile umthokozisi, mlandeleni izizwe nonke. Kwathiwa sikushiya sisodwa, mlandeleni simzwile. Lesi sihlabelelo sibeka ngokusobala ukuthi uShembe wabe ecaphuna amazwi kaYahusha akuJohane 16 verse 7 to 15, lapho uYahusha ethi, nginitshela iqiniso ngithi kunilungele ukuba ngimuke, ngoba uma ngingemuki umthokozisi akayi kuza kini, kodwa uma ngimuka ngiyomthumela kini. Esefikile uyohlukanisa obala ukweduka kwabantu bomhlaba maqondana nokona nokulunga nokwahlulelwa. Bedukile mayelana nokona ngoba bengakholwa kimi, bedukile ngokulunga ngoba ngiya kuBaba ningebe nisangibona, bedukile ngokwahlulelwa njengoba umbuso omubi walomhlaba udala ehlulele. Kuningi bengizonitshela khona, kodwa angeke nikumele kwamanje. Kodwa uma esefikile lowo ongumoya weqiniso, uyoniholela kulo lonke iqiniso. Akake usikhulumela okwakhe, kodwa uyosho lokho akuzwayo, anibikele ngezinto ezizayo. Uyongilethela udumo, ngoba uyothatha lokho engikushoyo anitshele khona. Konke uBaba anakho kungokwami, ingakho nje ngithe umoya weqiniso uyothatha engikushoyo anitshele khona. Amen. Kuyisho ukuthi le nkulumo yokugcina kaYahusha owayichaza ngayo ukuthi kokwenzekani emva kwakhe, akukho makholwa ake ahlale phansi ayicubukule. Ziningi izinto othi uYahusha zokwenziwa ngumoya weqiniso oyofika emva kwakhe. Uthi uYahusha uhambe emhlabeni engakakusho konke owayezokusho, kodwa ongakushongo sokochazwa ngumoya weqiniso. Okokuqala uthi uYahusha umoya weqiniso uyocacisa kahle ukuthi ngokukaNkulunkulu yini isono.
ubuye lo moya ongcwele ucacise ukuthi ngokaNkulunkulu umuntu wehlulelwa kanjani. Umoya ongcwele uyobuye uchaze ukuthi ngokaNkulunkulu ukulunga komuntu kusho ukuthini. Okwesibili uyahusha uthi umoya weqiniso uyobe uyisithunywa sikaNkulunkulu, uyisimo somprofeti. Uyokhuluma lokho okutshelwa uNkulunkulu, usibikele ngezinto ezisazokwenzeka. Okwesithathu uyahusha uthi lesi sithunywa siyolethela uyahusha udumo, ngoba siyothatha izimfundiso zakhe sizidlulise kubantu njengoShembe. Bese uyahusha uyachaza ukuthi usho ukuthini ngalokho. Uthi ngokufundisa ngemithetho kaNkulunkulu lesi sithunywa siyobe silethela yena uyahusha udumo, ngoba uyahusha uvumelana nakho konke okusho uNkulunkulu. Uyahusha akasitshelanga ukuthi igama lalo moya weqiniso ngubani. Yikho okwenza kube nempikiswana engaka ngokuthi lo moya ongcwele ungubani noma wangena kubani. Njengoba uShembe ethi uyahusha wayechaza yena, okumele sikuthole ukuthi lokho wathi uyahusha kokwenziwa ngumoya ongcwele uShembe uyakwenza yini. Nokho kwanamuhla asizungena kakhulu kulokho. Ekhasini 263 yencwadi ebhalwe ngo-Advocate Mnyandu esihloko sithi izinjumelo zenkosi ilanga. Ilanga lithi thina basekuphakameni sikholwa ukuthi umoya kaJesu wehlela kuShembe emhlabeni, nanokuthi ngenkathi uShembe ebizwa ezweni lakubo ekhishwa kuzo zonke izinto ayezithanda nayezenza, umoya kaJesu wehlela kuye. Sikholwa na ukuthi wathi uma efika lapha ezweni lakithi wawuthela lo moya kaJesu, lo moya ongcwele, lo moya owenza abantu bathandane bangazondane. Amen. Uyaqhuba ubaba ilanga uthi uShembe wathi esho umprofeti, mina ngiyakholwa kakhulu amazwi eBhayibheli. Ngiyakholwa futhi ukuthi uJesu waba ngenyama emhlabeni njengomuntu, kodwa engokaNkulunkulu. Nguye oyisisekelo semsebenzi engiphetheyo, ngoba mina ngisenyameni njengayo indodana kaNkulunkulu engingumfakazi wayo. Yashumayela isesenyameni. Uma umuntu ekholwa ngamazwi kaJesu walahlelane amazwi abaprofeti. Amen. uShembe wakufakazisa esashumayela ukuthi ukholelwa ezimfundisweni zikaYahusha nokuthi umoya kaYahusha wehlela kuye. Uthi-ke uShembe, uma umuntu ekholwa ngamazwi kaYahusha walahlelane amazwi abaprofeti. Lapha uShembe wayiqondise kakhulu kumazwi kaYahusha atholakala kuMathewu 5:17-19. Lapha uYahusha owakubeka ngokusobala ukuthi akazile kuzochitha umthetho kaMoshe nezimfundiso zabaprofeti, kodwa uzozifeza. Uthi uYahusha ngokufundisa ngemithetho kaNkulunkulu, umoya ongcwele uyobe ulethela yena uYahusha udumo, ngoba naye uYahusha uvumelana nakho konke okusho uNkulunkulu. Cishe kuba bonke abaprofeti abake baba khona emva kwaYahusha, nguShembe ofike wavuselela yonke imithetho kaNkulunkulu eyalethwa emhlabeni nguMoshe, wavuselela nezimfundiso zabaprofeti. Sikhuluma ngomoya ongcwele ongumoya weqiniso. Lapha ephameni lomoya weqiniso ubizwa ngokuthi ngumoya kaShembe. Umprofeti nenkosi ilanga babevamile ukukhuluma ngomoya kaShembe. Lokhu ukuthi ngumoya kaShembe kuchaza lo moya ongcwele uYahusha owakhuluma ngawo. Lapha ephameni wehlela kuShembe
kuseyilowo moya owehlela kumprofeti uElisha, kodwa yena owubiza ngokuthi ngumoya womprofeti uEliya. uElisha kumakhosi esibili isahluko 2 verse 9 wacela umoya kaEliya ukuba wehlele kuye, kodwa okuseqinisweni wayecela umoya kaNkulunkulu owawukuEliya, yena owawubiza ngokuthi ngumoya kaEliya. Lapha ephameni lomoya wehlela kuShembe, ingakho ubizwa ngokuthi ngumoya kaShembe. Kodwa kuseyiwo lowo moya uYahusha wakhuluma ngawo, owehlela abapostoli nowehlela zonke izithunywa zikaNkulunkulu. Ubaba ilanga wayevamile ukukhuluma ngomoya kaShembe noma ngenhliziyo kaShembe, futhi echaza ukuthi umoya kaShembe into enjani. Ekhasini 118 lencwadi kaMnyandu ilanga lithi, ingakho ngihlale ngisho ngithi funani abafundisi abanomoya kaShembe, noma bebancane ngeminyaka nibafundise, noma bebadala nibafundise, noma ngabafazi nabo bengaba abafundisi, kodwa nifune abafundisi abanomoya kaShembe. Amen. Kanti ekhasini 167 to 168 yencwadi kaMnyandu ilanga lithi, indaba kaShembe inkulu kakhulu maNazaretha, mhlawumbe bayoze bavela abantwana phakathi kwenu abanesibindi nesineke sokuyifunda le ndaba yini. Phakathi kwethu njengoba sithi singabafundisi, singabashumayeli bakaShembe, akekho naso isineke nesikhathi nesibindi sokuhlala phansi ayifunde le ndaba. Ngokwami ukubona sisesebumnyameni, asiboni kahle, asizwa kahle le ndaba, ngoba uShembe akayibhalanga le ndaba yakhe. Ngakho uma nithandaza, ningaboyeka ukucela kuNkulunkulu ukuba aniphe abantwana abanenhliziyo efana noShembe, abanesineke nothando, nabanesibindi sokuyifunda le ndaba yenu. Ngoba izindaba eziningi kuthi ungaphela 30 eminyaka zikhathale. Ukukholwa kuqala ukufika emhlabeni njengoba kufikile nje kini, kodwa kuyaye kuhambe isikhashana bese kuyakhathala, abantu bese bephelelwa amandla babuyela emuva. Amen. Lo moya kaShembe ilanga elikhuluma ngawo yiwo umoya ongcwele, umoya weqiniso owawuYahusha. Emva kwaYahusha wehlela abafundi bakhe, wehlela nakumakholwa onke. Umoya owenza umuntu enyanye isono afune ukulunga, umoya owenza abantu bahlale ngokuthandana. Njengoba esichazele ubaba ilanga, ubuNazaretha inkolo kaJehova, inkolo yasezulwini eyaye ifike nabaprofeti emhlabeni. Uthi umprofeti kuHlabelelo 143, ukukholwa kwethu kulobu buNazaretha kuyidwala elibushelelezi elehlula abaningi. Wena uyathanda ukusilandela lapho siya khona, uboqala uthenga isibindi uma ufuna ukuya lapho siya khona. Amen. Kulesi sihlabelelo uShembe uchaze konke ngokuthi ubuNazaretha kuyinkolo enjani, inkolo enemithetho elikhulu, abantu abaningi ebehlulayo. Kodwa uma ufuna ukuya ezulwini, kumele uzimisele ngokukholwa kweqiniso. Ukuthi ubuNazaretha kuyinkolo enemfundiso sonkolo emi kanjani, sikuzwa ngaye umprofeti kuHlabelelo 7:3 lapho ethi, ngiyakholwa kuyiso namandla onke kumdali wezulu nomhlaba, nakumoya ongcwele, nakuyo ihamenti eyingcwele yamaNazaretha, nobudlelwane babangcwele baseNazaretha. Idwala elihle lamaNazaretha owasikhethela lona uJehova ngokuthanda kwakhe. Useze wahloba ngabo kathathu lobu buNazaretha phambi kwamazulu onke unyaka umunye. Amen. Kuleli hubo ubaba
baba ilanga uthi umprofeti wayesinika isivumo senkolo kuNazaretha. Lesi sivumo sithi sikholwa nguNkulunkulu uyise kaYehusha ongumdali wezulu nomhlaba. Sikholwa ukuthi umoya ongcwele owacela nguYahusha uJehova wehlela kuShembe. Sikholwa ukuthi ibandla lamaNazaretha ibandla lasezulwini. Uyaqhubeka umprofeti uthi uJehova uyaye ahlobe ngobuNazaretha kathathu unyaka umunye. Lokhu kuhloba kaJehova kuchaza imihlangano engcwele amaNazaretha alinda ngayo eba mithathu ngonyaka. Amen. Njengoba sesichazile ubuNazaretha inkolo yasezulwini, inkolo kaShembe ongumoya. Emakhasini 66 kuya ku67 encwadi kaMnyando ubaba ilanga uthi kodwa ukuphakama lokhu akusikho kwenu, akusikho futhi okaShembe lo obonwayo, ngokaNkulunkulu, ngokaShembe osezulwini, ngokaShembe owakuqalayo lokhu kuhamba. Uma nikugcina lokhu kuhamba kwasekuphakameni, lo muzi ayikuguga, awukuncipha, awukwabaswela abantu abazoza bezokhonza uNkulunkulu. Kepha lokhu kokwenzeka kuphela uma nikhumbula ukuthi indawo enalomuzi kanye nalokhu kuhamba eniyikho akunankosi ebonwayo, akusikho okomuntu. Amen. Ngokuphakama uShembe usho ubuNazaretha. UbuNazaretha inkolo yasezulwini, akusiyo into yomuntu walapha emhlabeni. Okwethu njengabaphathiswa bezwi likaNkulunkulu ukuba sishumayele sifundise abantu ngakho. Ekhasini 221 lencwadi kaMnyando ubaba ilanga wayichaza kahle lento uma ethi sizobhubha sonke sihambe emhlabeni. Kodwa uShembe ongumoya ongcwele akagugi, akafi futhi. Thina uma sesilele emathuneni uShembe yena uyobe emusha njalo nje. Uyobe elokhu ekhuluma njalo, uyobe eshumayela njalo. Namuhla usakhuluma lapha kwaZulu kuphela. Kuza isikhathi lapho ezokhuluma naseNdiya, akhulume eNew York, eMelika kubelungu. Ukuba lencwadi yakhe nayiloba, ngabe abelungu bahlale befika bezofuna ukuthi amathambo alomuntu nawabekaphi, ibhantshi ayelembatha nalenze njani, nocansi ayelala kuloluphi, bazofuna ukuthi uShembe wabhalaphi, wathini. Amen. Inkosi buse izwi layo. Ezwi lezulu.